ngoba enakhe endlini uyekiswa igrowth. Tell your neighbor, this season demands you to grow. Ya imthandazo yakhe imkhulu kodwa i-character yakhe iphansi. Ya inletho oyithandazela izokubulala egcineni. Jesus grew in wisdom, wakhula in stature, wakhula with favor with men and God. Ake sithi amen enkonzweni. Oh Lord. Umuntu okhulile akashintshi noma pressured. Yeah, umusatana kuvalele khoneni, you don't fall for the trap of the enemy. Ngoba igrowth ithi ungivalele umzuzwana, ungindazele umzuzwana, angisebenzi for umzuzwana, ngixakekile for umzuzwana, awudayisi ngomsimulo bakho ngoba nakho impilo ikuvalele khoneni. Abantu abangakhulile ayafika amathuba ukuthi bathole impumelelo kodwa ngena Jesu, kodwa bayama bathi ngizomlinda umsindisi wami azangiphumelelise. Iwebazalwane lesizini esikuyo kuzowa abaningi, hayi ngoba usathane namandla. Abantu abakhulile yebo bagcotshiwe banezipho kodwa bakhulile. Anukusibona usho isipho sifika kumzalwane ongakhulile vele ubona nje inkemba esandleni sesula. You must grow. You must grow. Noma usathana akuvalela kanjani ekhoneni, bathi ngiyathandaza, don't surrender. Alibona igama kaJesu. Do not surrender. Show a level of growth. Indlela ophendula ngayo abantu. Show a level of growth. Indlela orelate ngayo nabantu. Show a level of growth. Webazalwane, uyacabanga sokele endlini sihamba ngama emotions. Saba ukuthi mina ikhanda lakithi lithi ngabe sinjani? Ngaba sikhozi nesagila no bush no celemba. Ngaba silinda maphuma inkosi ithoza la ngicela ungiphindele into uyisho. Ngabe sijale inkozweni. Kodwa into ekwazi ukuthi sihlale nomzalwane A noma nje, sihlale nomzalwane B noma nje, sikhonzise noma ama voice note akho sesinawo ukuthi sifika sakhula sama ngaphekwa ama voice note. Webazalwane ngoba ngeke ubakhonzisa abantu ulingana nabo. Omunye amkhonzisa nje wazi yonke into ede eyihleba. Uthi ushumele ethi you are too much, uthi awubhelela inkundla lekaJesu kodwa uqhubeke nje ushumele ngoba igrowth ithi uma ungalokhu ulanda nga usofika phi nobizo lwakho. Awutshela makani awukhule man. Yeah, awukhule lesinkinga inawo amandla sikufica ungakhulanga. Alibonga igama kaJesu. Why ngithi show the level of growth? Ukuthi Zuma there is no traffic in the air. Angikhumbula church wasifike late eking Shaka suke OR ngoba ibhano likelama emoyeni. Kuthiwa maningi amabhano ayahlukeki. I-traffic iphansi. Shalmakhana nje ukudluzana nabantu nje uphansi, uhlebana nabantu nje uphansi, kodwa umuntu uthatha izinga unyukela phezulu, unyukela endaweni ephezulu, uhamba sengathi inkinga azikho kodwa zikhona. Tshela neba yikho traffic emoyeni. Khula uyebe endaweni ephezulu, shout hallelujah. Into ekubambezelayo uhambela phansi kodwa nomuntu waphezulu. Ayike traffic emoyeni. Ayi traffic yabo. Uma la endlini namhlanje mhlawumbe siba 150. Kunemoto ezo 150 la ungayibona bathiwa siyaphuma la. Ya ingathi ikonzi iphume ngo9. La nje la eMcDonald uphume ngo20 past. Ngoba khona ungakwazi ukuhlehla. Khona indicator sengenile. Yabo ufuna sibekezelelana. Kodwa ake sithathe wonke le group lo siyongena na ibhano yini. Oh, kwasamkhala pha ngifuna ukuya khona sondelana. You see, when you move, when you decide babusingelayo to live impilo yaphansi, bese uthatha impilo yokukhula. Kunezinto ezikhululwa phansi
uyi-attenda ngenxa ye-level yakho. Kunezinto ey'hletshwa phansi awukwazi ukuyi-attenda ngenxa ye-level yakho. Webazalwane, i-growth ikunika i-better view of the situation. Namhlanje uma uzothiwa khona umuntu okhulumile uqala umbuke ey'nombolweni uthi unombolo because uma usukhulula you understand ukuthi if you are talk will be the topic. Phela ukwazi uba phezulu bese singahleli and asikho wrong thina vele siphansi sifisa ubuye. Phela ingakeke ngaphansi ithi kwaphela sofana musuphendule abantu abaphansi njengoba uNkulunkulu asephakamisile nje dingo zakweni phezulu ungaphendula amakhwanta ngathi usuyibhanwa iphezulu dinga abakwi-level yakho ila uzo-understanda khona kwi-level yakho abekho abantu abanjeyana. The challenge, you want to entertain those that you have given a space. There's no traffic at the top, and let me declare this, there's a space for everyone at the top. Ingakuma khona umunye ophakamayo ungabi namona uyobamba ispace sakhe ngeke akuphazamise kwesakho. Say amen to Jesus. Tell your neighbor you need to grow. Phakamela phezulu. Nkosiyamanga lento engizoyisho kodwa ngiyangisiza ni understand. Uthi uJohn wesambulo lathi izwi come up here. Bese ke once I came up, uthi I heard a new song. Ngoba elinye iphutha nje ukuthi athi umuntu mina nginengoma yami eyodwa engibusisayo. Enye isani ongakhulu. Because when you come up you hear. Asikwazi ukufika noma kuthiwa kusemncwabe nomzana kuthiwa hayi bethandaleli iculo akwazi kuba njalo. Uma sesifikile funa thina si-download according to the mandate of the day. Asikwazi ukuhamba neculo engeke lihambisane ne-agenda kaNkulunkulu yosuku. Kodwa lento okubamba iculo elilodwa isho ukuthi awuphakamanga. Wesaphe ngoba once wanyuka uNkulunkulu ukuhlebela ingoma entsha usuku lo namhlanje ungabusiswa yile sasubusiswa yile ngoba when you grow you download things from the spirit. How 10 years ingoma yami lebazalwane kanye nawe Nkosi 10 years uyakholwa kanti lezi intshumayelo nalemthandazo nale fasting ayizali lutho olusha because it growth that you must download new things. It growth uthi ukufika phambili nento ethize enye uyithola usufike la uNkulunkulu uMangcwele ahlebele new things ngoba it growth is a demand of the season. uJesu wakhula Jesu waseshani awucabanga makhulu uJesu bazalwane bese yinthi it's a demand of the season. Angibekela amagama. Everything to this kingdom is designed to respond to growth. Everything in this kingdom is designed not to emotions. Respond to. Let me show you. Uyazi ukuthi empilweni akuphela abantu abakuhlebayo khula wena. Hayi futhi mhla ukhulile baye ukuhleba bahleba abalingana nabo. Empilweni akupheli inkinga. Wena kumele ukhule. Uyakhumbula lesa inkinga unazo 5 years ago ungakwazi ukulala. Namhlanje uhonqa kanye nazo. Why? Ngoba akuphelanga inkinga kodwa kwakhula phela wena mhlawumbe inkinga wawungazi namhlanje udluvuka udiyolala usube nesikhumbula eceleni uyadla nje kodwa inkinga iphelile kodwa yini ngesikhathi ukhula wa decide ukuthi uma ngeke ukudla ngenxa yenkinga mara ngizozaca ne kungcono ngidle ngoba igrowth ithi yeke inkinga khula wena. Wabazalwane igrowth damo ukhula izinto zisalela zona. Ngiphinda futhi damo ukhula izinto zenjani? Ngicela ukubuza simple sesiketi sakho usayisketi mhlawumbe ngoba ususa36 manje uyasikhumbula sosho lapha usikhumbula ngoba ngesikhathi ukhula izinto engasakuneli ziyayisalela uthola izintsha selevel okuyo akelithandaza ngicela ukubuza impahla zakho esakuneli wayinika abantu you don't remember ngoba the moment ukhula you lose interest eyintweni engasakulingani.
Longibuza ukuthi lela bhuluko lami lekhago lashonaphi. Hayi ngaluse interest. Nade ngibona ukuthi ngiyalifaka. Ngabona ukuthi mina nalo asazwana. Athi vele manje into engicasula ngithuma esitolo ngenkani. Yabona uyishiye kanjalo awunandaba ukuthi icosho bani kodwa ke kuduka into yakhe ekunelayo. Uvusa wonke umuntu ethi ngicela nivuke nonqingise ngicela wonke umuntu avuke why ngoba into esahambisana nawe awuvumi ukuhlukana nayo. Ngiyathandaza ngegama kaJesu esigrow namathelwa izinto ezintsha esigrow namathelwa ipromotion entsha esigrow namathelwa idimension entsha. Shout hallelujah. Tshela makhalana khula. Kodwa khona amenda apha ekhaya bazalwane. Things they respond to growth. Ayike uma ungafuna ukukhuliswa ngami, you'll always be a frustrated believer. Yeah, you'll always be a bitter believer. Uma ngakhulile ufica abantu behleka ukuthi wena nihlekani. Yini ngene mina bese niyahleka. Ngoba uma ungakhulile uhlezi ucabanga ukuthi i-agenda is about you. Uma ungakhulile unyaza ukuthi umuntu uthe umuntu sawubona wangavumi. Sokuyibuza ukuthi akavumi ngani? Shuthi akangifuna Bangikubingelelile wangavuma ngiqhubeka nosuku. Ziningi angakasithi ngibhekene nazo. Singalenyaza ukuthi mhlawumbe nawe useyinkingeni ngasingani. Mhlawumbe nawe uyacabanga ukho ngisho la. Because if you don't grow, everything we personalize. Mina bangihlalisa ngemuva, mina bangihlalisa ngabambili kanye. Yakhala inceke yathi yini kuyipost ningemuva. Abanye bengaphambili. Batshela ihost ukuthi mshithi ipost ambe ngaphambili thina sebenga. Let ayifuna ukukhuluma. Uma usukhulile uyazi ukuthi this thing does not matter. Into matter is the delivery on the day. Ufuna ukuba phambili futhi ujike ngegama kaJesu. Tshela makhani khula. Ngicela ukubeka naso statement bazalwane. Kunabantu esibaluzile, hayi kwakumele sibaluze, basithola singakhulile. And uyabona uma usukhulile ukuthi ngaflopa lapha. Ya ngoba igrowth finqale ngawe hayi ngomakhelwane finqale ngawe ukuthi what was my part kulokhu kuhlukana. Ya awukwazi kuba i-victim njalo. Ya ufuna uvume sika ukuthi ayimina ngabheda bafowethu. Ayimina ngabheda. Ya mina ngaba kodwa usho ukuthi lokho kubheda ngakhula. Ngoba into eyingozi ukushawa into eyodwa for years. Bamsima ngiyathanda uNkulunkulu makanipha abazalwane bakhulile. May God bless you with sons and daughters that have mastered the art to grow. uJesu wenza njani? Wakhula in wisdom, wakhula in stature, wakhula with favor with men and God. Albo igama kaJesu. Hey, cela ubambekele lamagama ungawakhohlwa. Growth is deliverance. Kunazinto ongadingi usikubeka izandla ethi Jesus ubaqukuse phansi uzudeliver cha kodwa ufuna ukhule. The moment ukhula ngezinto eziphuma kuwe nangigluthika ngiyanizwa kodwa ngizophinda tshela makathi growth is deliverance. Yeah, awuthakathiwe awukhulile. Njengoba uhlezi uvuka ebusuku uthumela umlilo ngiyangishisa amadimoni nca awuyishise wena engafuni ukukhula. Akekho umuntu ozophila nawe uphendula kanje. Khula. Yeah. Cool. I-growth is i-deliverance. The moment ungafuna ukukhula kunamadimoni abekela abantu abangakhulile. Abanjani bazalwane? Mangakhulile. Khona izinto umuntu that you must challenge yourself. No.
I must grow here. Especially muso hlala nomuntu ungezinto ufuna ukukhule kuzo. Angithi ubuhlala wedwa uthi umushiyo gathi yakho la. Uyantama msekhona. Afika usibanibani wakasibanibani. Usuka la usuka khona uthi wena abantu mengifika endlini nje before ngenze yonke into. Ngizoke ngidonsa into yami yesewulisi. Ngithi 1 2 ibhune ezimbalo uthi yafika. Ayikho. Uthi mhlawumbe ngaqale ngibuza ke ngiyojika ekamereni uthi ucinga le 300 rand kuyishephe kwe-headboard. Ayikho. Uze kunento la ngaphakathi. Ubona ngona uthi nakho ngilanda umuntu kubo azodla into zami. But eventually you must, because it is a process to become one. Ngicela ngangibabazi ufakazi lobo, ngicela ngangibabazi ufakazi. Ngiyafakaza nje sobo. Mina I'm one person who can do anything for you, but I won't give you money. Cha ngitheni khuluma ngami usuthi hawo. Ngitheni khuluma. Mina ngenza yonke into kodwa uthi ngenza itransfer kube nento esuka nga. Emzini kodwa yo sihamba imini yonke idolobha lonke ukuthi ngenze kodwa hayi kuthi. But the moment bekuhlala uyiobserve lento kunobuso obonayo uma upha umuntu imali. Ongakuboni noma wenze yonke into. Ngihleli ngedwa ngacabanga ngathi mina mhlawumbe ngiyitransfer manje. Angithi ngikhuluma ngami. Ngathi mhlawumbe ngimtransfer enze yena. Yabo. Uma ngiyitransfer ngizawukhambusha emsuthu udla ngamandla. Ngithi mina yini lesithakazelo iphuma uma ngena imali kodwa uma ngangena imali ayiphumi. Because growth is about personal reflection. Ukuthi kuze la ekhaya kube mnandi, ngingangenza njengogumede, ngingangenza njengomsimango, kodwa ngingenza ngendlela engasustain lento ukuze ingafi. Ngoba growth is your deliverance. Ongafunda lapho uthi legenda eyithanda imali. Uma kuzoba mnandi nje. Funa imali yenze njani? Because deliverance, growth is your. Ungasufelwa yinto kanti wena kumele ukhule enqumeni ezithize. Awutshela umakhala nje awudingi 1 on 1. Awudingi amafutha amasha. Awudingi nekhandlela elidayisayo. Udinga ukukhula. Yafuna uyikhuse wena nje ubona ukuthi okay uma ngisafuna ukuhlala emzini yabantu angihlukane nale attitude. Ngoba abanje ngawo abahlali. Amen, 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 amen. You must grow in how you handle money. You must grow. Ungathengi into yokugqoka ngecredit. Uma isha lento nawe usushile. Ngoba usayikhokhela kodwa isishile. You must grow. Many of us here, we are not failing to pay our tithe because we can't. It's management. You must grow in management. Ngoba le conscious it start with God is ifile. At least it raised the walls of management. I-management ithi nithi angidli uThixo ngakathinti. You must grow in how you handle your finances. Awukwazi ushaya uJanuary njalo. Njalo uJanuary ufuna uyoboleka uzothenga ama uniform no you've got problem of growth. Yeah, surprise so December to December 3 days. It's 16 25 31. Uma maintain in between la uzoshaya ibalance ingcono ngoJanuary. Musu overspend ngenzuku ezintathu. Management.
Ubona uthi okay ngizoba nenkinga iba ne-stockfela sama-uniform ne-stationary. Hayi senyama nokudla. Management, you manage yourself. Ngoba sometimes we are a single parent, uzophika nabantu ababili endlini, uzoba nenkinga. Uba bangani bethi trip uthi bafetha ngeke trip ngicela uqeda into zeyingane. So that ngo-January in an absence of money but you've got peace. Hayi njalo manje wena uzoboleka imali kubo bonke abantu kade ubuphosta nango-December. Sizokhumbuza ukuthi bapho kade uphosta nabo. Umuntu ufuna ahluphekele kubantu aphila nabo. Ungabe usehlisa isithunzi kubo bonke abantu. Management. Awukhule nje akwazi ukushawa inyanga, unyaka nonyaka, you must grow. I'm a traveling speaker, I don't need the church. In season of appreciation nje, you feel a pinch. Ungayibekelanga kahle. Yeah. Uthi ubamba umfundisi umsemathi, "Hey buthi, hey bangibulele uzihlizisho laphansi emafutheni." Uthi ubaba umngikele kahle ngathi, "Hey bangizamile uzihlizisho laphansi." Uthi ufona umngane wakhe Eastern Cape fona eMpumalanga, omunye bangibulele until you need to have a strategy of growth. What is my strategy of growth? There are about 4 churches that I preach in their annual conferences. 4 churches. In each church, I preach twice a year. And the honorarium is 10,000. So, in these 4 churches next year, I'm not using their honorarium. I'm taking them to 32 days. 15th December, I transfer them as an appreciation. Growth is deliverance. Angidingi ukudla imini ngathi bengekho busy. Kanti ngilekho strategy. Awuthakathiwe awukhulile. Awuyokusathana nobe ngenama uthi sathane fire awuyishise wena. Uthi ngishisa lengqondo engena wisdom. Tell your neighbor this season you are demanded to grow. Angithandaza lamagama nganibamba isikhathi esithi. So sithe akupheli inkinga kukhula wena, akuphela abakuhlebayo khula wena, ayipheli izitha. Kodwa kwenjani bazalwane? Khula wena. Awaphela amadimoni. Kodwa kwenjani? Khula wena. Ngoba the more you grow in wisdom, you begin to do ama personal audit. Personal audit. Buka abantu ophila nabo eduze ngakuthi usakudeserve ukuba la. Ya ushift usondeze, you do that. Iwisdom isho njalo. Kuthi awuhambi na wonke umuntu audit. Kuthi ulethani ngimnikana. Awukwazi ukushona nomuntu for 2 years kodwa ayina impact. Ngabe nikhuluma ama-ideas nikhuluma abantu. Uma kuphela iminyaka emibili nizwana kodwa omunye akam-influence omunye, change the cycle. Yeah, une-liability ye-cycle. Wisdom. So ke ngifuna sivumelane sizothandaza. As we are moving toward the end of the year, we need to sit down and reflect. You will see what I'm saying. Most of our problems, they are not originated from the devil. It's a lack of wisdom. Imzimba abanye khulile kodwa wisdom abanayo. Yeah, abanye banayo favor noNkulunkulu kodwa banayo favor nabantu. That you must fight for both. Yeah. Ngoba noma ungathanda saNkulunkulu, uNkulunkulu uzophendula ngomuntu. Uma ungakwazi ukuphatha kahle abantu noma uphenduliwe ngokuyithola impendulo. Yeah, uNkulunkulu anganginika u-yes in the spirit, kodwa you still need a yes in the natural. Even though you get a yes in the supernatural. Manje ithi lento, you must grow in handling your relations. Sengiyathanda sengiyantetela ebazalwane. Into ofuna uke uyimasterishe empilweni, i-wisdom to handle relationships. Because relationship are the currents. Yabunga na umungazi uphatha ama relationship uzolokhu njalo ucustomer demons uzolokhu njalo usola usathana nto wena awukwazi ukuphatha ukurelate nabantu. Angiphinde futhi lukhona usizo lwakho uNkulunkulu ulibeke ebantwini abanye ngeke bakuncenge. Abanye bazokutshela ngqo emehlweni akho kanje. Akuthi uthi unasitifiketi sokuthi ujana sathi umdala kangaka. Umdala kangaka una certificate. Yeah, uzofendeka to pushela to your destiny. Ngoba kunabantu abadinga i wake up call.
badinga abantangane bethi umzalwane ufuna umuntu umbize ngegama uthi weJohnson wenzani umdala kangaka. Say amen to Jesus. God has blessed us with every spiritual blessing, but the way we lack how to handle people, relations. Mntanga baba uzofika kuthi. Yeah, uyofika kuthi. Hey, signature ufuna uyithola namhlanje uyithola for 30 days. Yeah. Ufuna ukuqhaba ume nefavor nabantu. Bantu bahalela ukukusiza. Yeah, uma sebekusizile bonga. Withdraw, hamba bonga. Ngabonga ngomlomo. Umuntu bekusiza nje monetary value wakushaywa ngo-connection wathi kune-post lapha apply uma usuqashiwe thola something withdraw ufake envelopini uthi thank you. Musu uthi hayi inkosi ibusisile isimbuso sinobusize wena bungabusekile. Ungashiya kufaka uNkulunkulu phakathi awube nobuntu. Ake nibonge abantu abanisizile. Ngoba nengicishe ihlombe nje kusho khona ungakhulu lokho sengikhulume kangaka. Say amen to Jesus. Why abanye abantu they've paid with their lives, they pay with their mistake. Uma sebekusiza out of experience, you need to thank them. Ngoba na usakhokhanga bona babhatalile. You must honor people's experiences and advices. Yeah, uthi ngiyabonga. Awucela ungisize ngokuthi umthatha umuntu asihlangane somewhere. Yakhokha ibhili, angikwazi ukukhuluma mali. Empilweni you go far if you are able to say thank you, not in words only. Thatha something that you love. Yeah, uma senihlela phansi e-wallet uthi khona ukuvela lapho hawu yindaba uthi hayi ngizobona. Yeah. Ingakho wonke umntwana ophumelele uma esondla ekhaya akondli uyabonga. Ngeke wondla abantu abafithe phambili. And uma umntwana mzala ekuthengela igrosa musukuyehlisa wena emotweni. Musukuyipakisha wena emakhabetheni ayipakisha uye. Awukwazi ukugijimela ingane oyizalayo. Ithi ke yehlisana sengihamba umntwana hamba nayo ubuye mhlawumbe nesikhathi. Awukwazi ukuphathwa i-offspring yakho. Musana ukusaba ingane. Awusutatazela uthi vula nomthi usapressa ke nawe uyavula tshela ingane uthi awu nginithengele nakho ufuna uyehlisa yena akuthi awazi amakhabethela ekhaya ayibeke phansi ayiqaqa afake i-tomato sauce la afake ama-braai pack la ngoba akakwazi ukuzokukhomba ngoba senemali ngoba you had the privilege yokumbeka ngaphandle if you wanted to ngoba abaningi benze njalo. Manje akumele senze sengathi manje uma ingane akusisebenzi funa utatazele umthetho wakho nje. Uma la ikhangena ngo6 amagejo afuna umtshela ukuthi nomsu usebenza ntombi. La ikhangena ngo6. Uma ngathi uyashiseka akathola inxiwa lakhe. Ngoba awukwazi ukuphazamisa isystem ngoba khona abasalandela. Abazothi mama uyathamba uma sekusetshenzwa. Ingakho abazali bakwazi ukukhulisa kabili. Abazali bakwazi ukukhulisa kabili. Awubuka indlela umzali wakho akukhulise ngayo, ubuka izingane zakho. Izingane zakho edlala pheka sofa kanje. Uthana angithona wasuma ukuthi hayibo athi bayeke bayadla wena waqhuma pheka sofa wena. Ongafaka ngekhanda efrijini. Ngoba uNkulunkulu wonke umuntu umnika igrace eyodwa yokukhulisa. Uma umnika isizukulwane sesibili bayamosha. Umsho umntwana uthi gogo mama uthi udokotela ngingamnika amasweet. Athi okay uthi uphuma emoto athi gijima phansi komphethe gijima. Because ngoba wonke umuntu unika igrace yokukhulisa kanye. Ingakho noma abantu abakho bashiya ekhaya but be visible ngoba uyofica inkinga zeingane. It's a season of growth. Ngiyamemezela this is a season of growth. Take this statement to your heart, to your mind, to everywhere. Growing things are for growing people. Growing things are for growing people.
When you see someone growing in their space, you must know they have tapped to the level of growth it is. Yeah, masubona umuntu emanage izinto eziningi eseyedwa okwazi ukune growth aseyitholile. Yeah, ungakuthatha kancane ukubona umuntu progress. Yeah, staying somewhere expensive. Abantwana befunde cure, egqoka kahle, enemoto enhle, enikela nasekozweni. Lothu ungayithatha kalulu uthi hayi mhlawumbe kwasala amafa cha. Abantu bamafa ba behave kanje. Yeah, when you see someone progressing, uma ubona umuntu extend umuzi faka ifurniture enhle ithenga imoto, you must know there's a certain level of grace they've unlocked themselves to. Ngoba the moment you grow uNkulunkulu nezinto I attach because of ngoba uthandazile, because of your growth uNkulunkulu nezinto ezilethayo. Webazalwane uAdam walusa emdala. Ungathi ukukhula izinto siza kalula. Awutshela makhanje awukhule makancane kulonyaka awukhule. Ya ukhule. Ngicela ukumention izinto ezu4 increase. Niyazi ukuthi alikho isethe liqala ngo-end. Unless there are events behind that end. Ne? Yeah, little Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Umufunda ke verse number 42 kuthiwa eyinto uJesu akhula, he was attending Jews' feast. Jesus as a Jew, he was attending the feast of the Jews. Anithi amen bazalwane. Awutshela makhaya uthi attend imkhosi yasekhaya. Yeah, asikwazi ukubiza umthandazo ngomgqibelo ungafiki. Bocabanga uzokhula. Asikwazi ukubiza opening revival of the year ungafiki. Bocabanga ukuthi uzokhula. Asikwazi ukuthi sibize iphasika awufiki. Becabanga uzokhula. iYouth ibiza iconference yayo awufiki cabanga uzokhula. Omama babiza inkonzo yomama awufiki cabanga uzokhula. Sehle siyeshowe kwi appreciation kwi Thanksgiving awufiki cabanga uzokhula. Sibuye size kwi life changing conference nakhona ufike. Siye kwi all believers iya attendwa imkhosi yasekhaya, ngoba emkhosini yasekhaya ilapho uNkulunkulu efihle khona ama divine strategies. Uyayazi phela unorganize abantu ama speakers wenza iconference enkulu ufake ikolekini bavele balove. And into ebuhlungu ukuthi ibandla ucabanga la something lona lingayicabangeli lutho. Yeah, wena ke into akwenza ube idwafu nje uyalova too much emkhosini. Ya ubuye sekuthi wena bekuthiwane ngiyezwa ukuthi ushayile bekuthiwane aningihlephulele uyohlehlela kuze kube nini. Awutshela manje awukufika uzoyi-attendela wena imkhosi. Webase uyabambezela ungayi-attend imkhosi yasekhaya. Ngithi amen enkonzweni. Jesus was ithi lento ithi attend your church feast means fellowship with fellowship attitude. Musukuzokhonza uja ukuhamba. Mina ngazi ujaheni. Siyakhonza manje ucabanga ngendlini. Ngazi ujaheni endlini, mina ngazi ujaheni endlini. Ngeke ukhuwe bazalwane awubeka umoya phansi. Lithi papa those who are planted in the house of the Lord. Ithi bawumile emagcekeni kaNkulunkulu. Kuthatha isikhathi ukwakho umzalwane ahlala. Ingakho awukwazi ukufellowshipa for 2 years. Sicela bonke abazali makuphuma inkonzo bathi ukuhlala wena wethu uyaphakama. And le gang ejwayele ukwenza njalo iyazwela mhla sekubheke ngakuyo. Siyakhonza nje manje lapho 9:10 solokhu uthi kancane. Cela ningilinde. Indoda yesheja ayiqedi namhlanje ngilindeni. Awutshela makhana uya kujaha hlala phansi yamukela ifundiso ze local church yakho. Kunesibusiso esiza nokuplantwa to a certain local church. uJesu wa-attend imkhosi. Jesus being the Christ, being the Messiah, being the anointed one, kodwa wayengayigage imkhosi yasekhaya. Yabo bazalwane mhla safika kwi level of growth serious
even ama-leave ethu sawahambisa according to ama-feast asekhaya. Awukwazi ukuthi hey manje ngiyasebenza kodwa unensuku eziwu-14. Uma sesifike kwi-growth uzokwazi ukuthi okay insuku zami ziwu-21, imikhosi esekhaya u-3, uyadivide labo 3 days. Labo uno-9 days opha uNkulunkulu ey'nsukwini zakho. Why? I-growth. Awukwazi ukufaka isixolisi enkonzweni kodwa kube kunomkhosi. Lezi zinto uma ngcela kuhlelele zona uzophinde uyithathephi. And vele kulove le genge yona ke othi umwenza inkonzo ayicabanga. Vele kufike laba ngathi barayithana. Kuvele kulove ke vele labo badinga kakhulu. Uma kushiyela usuphakama uthi kodwa Nkosi yami umama ubhimu kodwa Nkosi yami ngoba uyena udinga lento. Tshela makhaniya attend imkhosi yasekhaya. Holy City mingaki imkhosi yasebandla lakho. Funa imkhosi ibe la. 2026 when you're doing the year planning imkhosi yakho awukwazi ukuthatha iholiday. Ngemkhosi yasekhaya awukwazi ukuqondanisa i-bridal shower yakho nomcimbi wasekhaya. Uthi ayimanje asikho nabazana bawu6 niyaphi ayimanje bangezi. You can't do that. It's an error. It's an error. Junior umncwabo or something but awukwazi ukuqonda uthi ayimanje ngihlelela ingane yami ibirthday ngomhla ka2 kodwa kune conference. Imkhosi uyinika i-honor edisevayo. You may never understand. Ziningi izimo esiphunyuka kuzo ukuthi silapha nje namhlanje. Mhlawumbe ngabe usuthola i-SMS ekuphula umoya. Kusithiwa ibona ukuthi uphuma enkonzweni usu-empowered by the word. Uthi okay. Delete uqhubekele impilo. Kodwa uma ngakuthola ufragile, you'll be in trouble. I advise you. Next year, beka ama-leave akho aqonse nemkhosi. Ngeke uNkulunkulu umsacrifice lapha inda kufaka ehlazweni. Lithi attended umkhosi esekhaya. Into yamkhulisa leyo. Number 2, verse number 43 uthi Jesus remained when others were leaving. Yakhuma join 12 years by this time. Yeah, abazali bakhe bahamba. Babona sebekupha abazali. Babona the distance uthi hayi lengane iphi. Ngoba uma ufuna ukukhula ngesikhathi abanye benyakaza funda ukuhlala. Yathina sikhonzisa abantu abangabhali phansi. Ya abantu abakubuka kanje uyafundisa ukuthi babuka nje. Kanje. And uthisha ngempela uyazi ukuthi uma ethe inganene let us open page 20 ingavuli lutho uyayisukumisa. Uthambo la incwadi ithi ayikho ukuthi iphuma phandle. Ngoba ku illegal ungena in the school of the spirit without taking note. Ngoba kunezinto ofuna uzidla usuwedwa ekhaya in meditation. Ozidla wedwa usu in ngoba kunezinto mina ngiyibeka ingama chunk uma ingcolo usufuna uzokubreakela zona down out of everyone's message you get your own message. In fact, the requirement of the local attending a local church, it's your diary, it's your pen. You must write down notes so that when you are alone, you'll push yourself to start. Ngoba uma senifundisa awungeke ubambe yonke, but when you are alone, you take Bible, you go, you check everything, you find your own message within this message. 2026 bamsima ngemnyango lapho umuntu ufuna ngene ngediary nepen. It's a sign that you are doing something positive, constructive going forward. Otherwise. Ngoba nalo life zokhalela idatha lakho. Cha ngiphinde nguphinde idatha elingalo ukhalela yonke into. Ngoba if you don't grow, you don't do investment. So let Jesus remained when everyone was leaving. Cela amen enkonzweni. Ithi wahlala. Ngiyacela bazalwane, be part of everything we are doing. Musu kuphuma wedwa eceleni. Uma kuthiwa bazalwane masiphuma enkonzweni nomzana othenga imoto ecela siyibeke izandla. Musu kudlula imoto. Noma ungathandi ke dlula uthi kongenani uthi. Khisa udlula uthi baba egameni lika Jesu. But go there and tap to the grace. Someone has bought a house. Musukuzwela. Tell location. It's short left, short right. In 20 kilometers, take left. Hamba nje ufike intweni ezinhle. Musukhuka wedwa bamhla kungawo. Batho sekunamshado enkonzweni hamba nawo.
noma uzwanga ukuthi inhliziyo ke angazi kanjani kodwa ke hamba nawe uye phambili nje uyemuva nawo musa ukulimala hamba osha istep yeke idekho ukuthi ayikho right hamba nawo be a part of everything that you are doing ngoba kunomusa owuthola ngokuattend abanye. Say amen. Otherwise, if you don't remain when others are living, mamsimang sizoba nama numbers but we don't have people. Ube nabantu abaningi bathanda inkonzo kodwa nixakeke bekhona abantu. Ngoba igrowth ithi umuntu ayedwa angaba ngamadoda alishumi. Ya uma kudinga ulanda umuntu airport sayile, uma kudinga igesi useyilandela, uma kudingeka kuneyiconto elingena yalivana. Umuntu usidinga abantu abanjalo ngoba uma unabantu abaningi bagcina bekhombana when the assignment is taking a setback. Funda ukuhlala ngesikhathi abanye behamba. Let me close. Lithi number 3 ndiyamenzi wakhula, he sat under the daughters of the law. Ngicela makhanje develop an appetite for the word. Basalan, grow in revelation. Grow in light. Jabulela isifundiso. You must love a doctrine. Musu kuba ikholwa elingakhumbula izifundiso zonyaka. Yakuthi ngoApril bekwenziwa iseries ethi pressing forward. Ethi ngiyakhohlwa ungasemuva. So that uma kufika izimo ezikudonsela ngemuva, you go and download from those spiritual files and you move forward. Ngoba abantu amandla baqathi sinawo, kanti amandla siwathola ukuthi lonke izwe esifundiswa lona siyalithatha sigcine enhlizweni. So that when the need come, we download from the heart. Insizwa ungayihlanza kanjani indlela yayo na? Ngokuqaphela izwi kaNkulunkulu uthi enhlizweni yami ngiyolonda izwi lakho. Ukuze enhlizweni musukulonda abantu. Londiswa. Ngiyaphinda futhi enhlizweni musa ukulonda abantu. Londa ini? Because people have got a tendency of disappointing those. Wecabanga umuntu umgcinela besilokho epaquza. Lokho ekulimaza. Keep the word here. You'll be safe. Amen. We must love, number 1, the teaching of the word. Number 2, have mentors. Have people who have walked the journey. Ask them questions. Develop yourself. Iba nomuntu uma ekhuluma uthi wena this is the future me. Iba nomuntu medumisa uthi yabona ke mina mase ngimdala ngizoba nje. Iba nomuntu othanda inkosi uthi yabona ke indlela lo mama akhonza ngayona ke indlela yambi le. Awukwazi ukuhamba nje khona ungenayo umuntu oinspiration. Ya kunabantu mabenziko, kunabantu kozweni ubenza into uyenza effortless. Uthi aba bengaseva njengalo baba. Yeba sengifikile ebizweni lami. Have mentors. Gibela phe kwamahlombe abantu asebehambile indlela. Otherwise, if you don't do that, you always remain in the same level, same program, same testimonies. Namanje ngishusha manje umdala ngathi hayi bazalwane ngiyasukuma nje nginakho into engizoyisho ngizobonga ukuphila njalo ngizobonga ukuphila nje bazalwane hayi ukuphila nje kuko you can't. Growth you've got, you test God in different dimensions. Awukwazi umdala usabonga ukuphila uNkulunkulu esebenza kangaka. I received this word, I came with this revelation. This is my testimony. When I was praying, God deposited this thing. This is my testimony. Jala hayi bazangizoba ngisho ukuphila ngisumna akwazi ngisumna lutho umdala kangaka. Khula. Kuna ma dimension ungakangeni. Kuna ma realms the moment ungena kuwo uNkulunkulu deposit izinto ezitsha every day. We can't make God an old God with old testimonies. Ngiyazi niyazwela kodwa ke sengishilo. Usande school hayi bazalana ngizobonga ukuphila nomuntu omdala ngizobonga ukuphila. Grow yourself in the stage, you grow yourself in grace, grow yourself in wisdom. The moment you grow uzobona ukuthi kanti uNkulunkulu mningi kangaka. Zoma yacabanga amakherubi kuba wakhulu. Amakherubi kuba wakhulu amakherubi ngabe imkhala wasayibeki phansi. Yeah. Igrowth lenza uNkulunkulu umbone ngeindlela. Athi amakherubi bayethe. Abathi phamisa amehla aphinda ambone ngendlela athi awakekho nje ngawe. Uyacabanga every day, every moment, they are always praising God because igrowth isho njalo.
nawe nje ungaphatha kabi uma singomshumela indlela eyodwa. Ungathi wena kushumela abantu bathi ugama uthi oh angisi. Uzoshumela umkhumbi kaNoah we. Umkhumbi kaNoah namhlanje, umkhumbi kaNoah kusasa. Hayi bazalwane ngizokhuluma umkhumbi kaNoah. Hayi kunekhakasela ushaya ngapha cishe wawa. Ungawi nawe. Ngiyabona kusasa basangishuma umkhumbi kaNoah. Umkhumbi kaNoah okwenge ngaconfess. Uthi we uzothi ubani ushuma nje umkhumbi kaNoah uthi angisi. Uyakhumbuza qala ukusindisa. Angithi kwakuthiwa. Hey! We don't say, we saga. Hey! Akukho wrong kodwa uma nje ukwenza manje ngasiqulisi bese ethi ayibambe phansi, ayibambe phezulu. Ngani manje senithi manje ngithi wonke umuntu uthi manje. Kukhona futhi okuzayo ngoba senza njani siyakhula. Ingakho umuntu ola nokuqhweka nothomo ulo negrowth. Ngoba igrowth ithi senzani manje? Siyaqhweka kade sithomoya ngithi. Uyabona kuyehla kancane. Ngoba siyajuluka mara kodwa siyaqhweka manje. Futhi uma kuphuma iqhweka khona okuzongena. Ngoba ithini? Isho ukuthi worship team yeseshani iyakhula. Ingakho lo mfo bebehlala ngama-09 behlala ngama-medal manje kunama laptop. Umuntu wena sizobaleke uthi ufana qhu. Kuthi qhu uzona uthi letha ngikhumbuza kude manje. Tell your neighbor you must grow. Ndoda ngathi ngikufake intweni awusathinta kancane nje. Tell your neighbor it's a season of growth. Yes, I'm remain ibhola lika Satan. Growth means growing in emotional intelligence. Uyakwazi ukuyiholda ngathi awucasukile. Uyakwazi ukuphila nomuntu ojeje uhlebe cathi umbone kade uyambona. Emotional intelligence. I pray that may God help us to grow. Ngicela ukubuza abazali sengivala ubani umuntu ongayithanda igrowth? Because we want to grow in our families, grow in our businesses, grow in our ministries, grow in our finances. We want to grow. Because why? Igrowth itshengisa ukuthi uyaphila. Yeah. Sasiqala ukubonana kwangenje. We grew as a church. Growth. Ngaqala ukushumela ekhaya nami ngangiyisingile. Ngiza nonkosikazi manje. Growth. Umkhabe nami ngimaze ngenamuntu, unomuntu namhlanje. Growth. Mamdiyala ngimaze ehlala eProtea manje, ehlala eProtea. Usebhasona manje. Growth. Isho phela nawo kwakho, kwakwenze njani? Yeah, siqale sibheke ngapha ngithi. Saba nalesi podium angithi. Growth. Sinama TV manje. Awubheke ngiyibona sabona Gambusha ubungiyibonga manje. Yini labazalwana? Tshela makhala uthi ubungakhuli ngekwabona amandla kaNkulunkulu amanye. uNkulunkulu uyifihle kwi-growth. If you don't grow, you won't see. Ngiyaqala ke manje, ngicela ukhule manje in every aspect of your life. Musu ukhaliswa izimo ezindala, musu uvuma izinto ezihlumeza ingene enhlizweni yakho, ayibounce manje sijike. Bebebuza uthi indaba uthi sengikhulile manje. Sengikhulile manje. Ukhula kusho ukuthi ukucabanga namagama kuhamba kanye kanye. Awuqala ukhulume bese ucabanga lethu uthi ish ngathi bengiyi-wrong. Ngoba uzohleza uxolisa njalo empilweni bunjalo. Selokhu ufona uthi hayi ngiyaxolisa ngathi kuphunyuke njalo Ukhuluma nomcabango ufuna calm down. Before you speak you must think. That's growth. But if you don't grow, we won't see the growing things. Masibonana futhi next year, there must be an aspect of growth toward your attitude toward the things of the spirit. Siyakhonza manje usakhuthazwa noma liyana noma liyaduma noma ugesi ukhona noma ukho usuhlezi ukhona. That's growth. Yeah. Siyakwazi ufika enkonzweni ubingelela abantu uhaga abantu ungafika uthula uhline. That's growth. Because uma uyaphambi kwabantu uyayilungisa. Uthi yebo ngineconsi kodwa ngicela consi wehleke manje sengiyenkonzweni. You control your emotions, you control your mind, you prepare yourself for service. Ngoba into yamenza uJesu
wakhula yokugcina as I close lithi iBhayibheli it was the kingdom service. Find something to do in the house of the Lord. Bambana amagama sithandazeni. Wonke umzalwane ufuna abe nenkonzo enkonzweni. Inkonzo yakho. Uma ungayitholi zicreatele wena. Awukwazi ungenzi lutho. Ngoba uzogcina ugxeka abenzayo. Uyogcina ugxeka abaphekayo, kanti bungekho bepheka. Do something. Uyabona unenkonzo yakho enkonzweni, ugejwa izinto eziningi ngoba ufocus nje. Musu kufika enkonzweni nje uthi wena ngiyekuzwa ukhonza. Find something. Uma uthi ubeka idolo ubeka idolo. Uma uthi uyacleana uyaclean. Uma uthi uma kuphuma inkonzo ubuyisela kahle ihlalo, you do that. But find something. A kingdom service, it's what releases us to breakthroughs, to open doors that no man can shut. uNkulunkulu uyamjabulela umzalwane onenkonzo yakhe angaphazamisa umuntu kuyo. Find a service. uJesu wakhula in wisdom, in stature, favor with God and men. Let's stand on our feet. Make a sober decision, make a conscious decision. I want to grow. I want to start afresh. I want to make new commitments. As you felt in your spirit, I want to start afresh. Quick growth yami. Ufuna ukwenza izinto ngendlela entsha yokukhula manje. But Lord, I need a grace of growth. I want to pray. Thank you for your word. I want to start afresh. What is as the word was coming down like a rain, I saw the areas of concern until here. So that my growth can be measured. Thank you, Holy Spirit. Amen, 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 amen. Peter Foods. Says, I want to start afresh. Areas of concern. As the Spirit was delivering the message, I saw the areas of concern. Give me the grace, help me to grow. I want to grow. There are things attached for those who have pushed themselves to growth. Lift up your hands. Thank you, Jesus. Ibandla lulu izandla. Chwatha umzalwane wethu. Father God, I pray in the name of Jesus. This kingdom always responds to growth. As she has taken this decision, Lord, I pray. Next time sihlangana na inkosi abe nofakazi ukuthi I made a decision that changed my life forever. I pray uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umthwalo kusukela manje okuya phambili. Izinto ebezimhlula ayinakumhlula futhi.
I command her unto your hands. May this season treat her well. As she's making sober spiritual decisions, abone impact. Let her grow in wisdom and stature and favor with men and God. I pray that your life may take a twist from today, may take a growth that you have never imagined because of this decision. Moyingcwele sinikeza udumo ngempilo yakhe kusukela namhlanje kuya phambili ngoKristu Jesu inkosi. Ibandla lonke lithi amen. Shall we trace izandla enkulu? I want us to give in thanksgiving egameni kaJesu. Umuntu okhulile nje uyazi ukuthi enkonzweni kuyanikelwa kubona. Amen. Ecela sizeni sizonikela as we thank God for today. Sweet. God bless you as you come. Asondeleni sonikela abancane. uNkulunkulu anibusise. May the grace of God be upon you. Find favor with men and God. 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 Ungamncisha uNkulunkulu into ayicela unayo. Find favor with men and God. Find favor with men and God. Find favor with men and God. Ungamncisha uNkulunkulu umnikelo unawo. Find favor with men and God. If you don't have cash, you can sell. God bless you. Find favor with men and God. Find favor with men and God. Find favor with men and God. Ungayenzi khona inhliziyo yakho. Uma unakho, muphe uNkulunkulu. We are changing the language. We are reversing every plan of the enemy. Whatever the Lord has released, we are ready today. I want you to pray for the last time for 2 minutes. I want each and everyone to pray for the release. I was sitting the days of the John the Baptist, the kingdom of God. They suffer violence, and the violence they take
Nkosi ake sithathe ngenkani. Abanye bazozwa amandla, abanye bazobanjwa amandla bewaphansi. Njengoba sithandaza siyahlukanisa manje sithi Sathane letha indoda ethu, Sathane letha indoda ethu. Open the mouth, pray. Iyahaya, iyapapapapa, repepepepe. Konke okudalelwe thina uyenza namhlanje. In this life-changing conference, I come and change. Ake sikhulekele indoda ethu. This is a season of restoration. And come and get us. Come and get us. And flourishing. Come and find us. In the mighty name of Jesus Christ. And come and say, in the mighty name of Jesus Christ. I master my God. And all the signs in the kingdom of God and the Christ. That the kingdom of God is not the violence. And the violence they play it by force. Whatsoever is stolen by the devil, we take it by force. In the mighty and powerful name of Jesus Christ. Siyabuisha bonke, siyabuisha zonke izinto ey'ntshontshwe yizitha. We take it by force. Ebusweni bamadimonya, we take it by force. Ebusweni obumnyama, in the mighty name of Jesus Christ. This is the season of restoration. This is the season of love. Give us the grace to love. In the mighty name of Jesus I release the grace to love. I release the grace to love. Ngiyakhula ngakho ngiyaphumelela. Go and experience another side of God. Mamsimang, testimonies are coming. Before we sleep, testimonies are coming. Amen. May the grace of God, the love of Jesus and the fellowship of the Spirit abide in us and go with us as we in our ways. That's why, Lord, we declare that may your grace be
may abound in our ways. Ngiyathandaza kuleli izwi lingaweli endleleni licoshwe inyoni zezulu, lingaweli emadwaleni kuba liqhume kodwa lingabe nayo indawo yokumila, lingaweli uNkulunkulu ethemeveni la lizokhula khona liminyeniseke kodwa malwele enhlizweni emhlabathini olungileyo. I pray Lord that as we leave this place abanemthwalo iyasala khona lapha e-altar. uNkulunkulu ethongcwele, thank you for visiting us tonight. We know Lord we are the people of the Spirit. uNkulunkulu ethongcwele, thank you for growth, thank you for the change of attitude, thank you for healing broken heart, thank you Lord for restoring hope in our hopeless situation. Baba siyabonga uNkulunkulu ethongcwele, we thank you Lord for the Msimango family as they continue Lord to steer this ship to eternity. We pray strength and grace unto them. uNkulunkulu ethongcwele, thank you Lord for every person who have contributed for the success of this conference. May the grace of God usher them uNkulunkulu ethongcwele to another dispensation. Baba ethongcwele, sibonga uNkulunkulu ethongcwele, every family represented here, no one will die, no one will organize a funeral, because we are in a life-changing season, and we decree, we declare izinto ezathatha abangaphambili ayinakusithatha thina. uNkulunkulu ethongcwele egameni likaJesu, khulekela abayisebenzayo, let their business thrive in this season. uNkulunkulu ethongcwele egameni likaJesu. Oh Lord, how can we forget to pray for South Africa? We pray for the political space, we pray for stability, we pray for the economy. uNkulunkulu, we pray for our GDP. We pray that it may grow uNkulunkulu ethongcwele more than 5%, so that it may create jobs. Baba ethongcwele, Baba, we pray for graduates ahlale emakhaya ngasebenze. uNkulunkulu ethongcwele, siyathanda kule season ye growth. Baba ethongcwele, as we grow in wisdom, stature and favor, may the favor of God open doors that no man can shut. Baba ethongcwele, abanemibuzo abangenayo impendulo, give them answers. Baba ethongcwele, abama crossroad of life, uNkulunkulu ethongcwele, give them solutions for their lives. Khulekela Nkosi abanama attacking ngokwe health, let uNkulunkulu ethongcwele, the blood of Jesus ministers new life, new life, new life in the name of Jesus Christ of Nazareth. Every part of our body which is failing us, we order new parts in the storeroom of heaven. Ekama in Jesu Christ of Nazareth. Abakholwa yabathi amen, abakholwa yabathi hallelujah. God bless you. Amen. Bazalwane, ngiyacela sishayele izandla ezinkulu inceke kaNkulunkulu noNkulunkulu wayo. Amen. Cela asharishela umpostoli esangene ofisini. Thank you very much bazalwane, siyabonga. Again kusasa 6:30 yaqala inkonzo yethu, siyathandaza, siyadumisa, siyachwechwa 6:30 exactly.